Utshabalalisa itempeli, uphohloza uphahla lwababi ukuze abathunjwa bame bekhululekile. Ngangalala hlumela likaJese, wena okhothanyelwa zizidalwa emizinye ziyandisa phambi kwesihlalo sakho. Ngey'mpapha ezinye zimboza iy'nyawo, ngey'mpapha ezinye zimboza ubuso, ngey'mpapha ezinye ziyandisa zishintshe yodwa sithi ungcwele, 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 ungcwele. Sadila bare kedeba inane bero kede kosadia baba enenanya mene koba asukebe mbongeni ene mane mene koba asukebe ele bere kele bas ila mane neshane mbongeni Mhlaba wonke mbongeni, mbongeni. Mhlaba wonke mbongeni, mbongeni. Yebo udumo lwakhe, yebo mbongeni. Ngonkulu uyithoba umfundisi wami uMntungwa, ngowakwethu, ngiyabingelela mfowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Angikulibali ukusho njalo noma ngisendleleni ukuthi kuningi engakuncela kuwe mfowethu. Inkosi yangisiza kakhulu endleleni egameni lika Jesu. Ngiyabingelela ibandla lamazibulo, ibandla elindiwe emazulwini. Hey, ngibona nobunye ubuso engabugcina kudala, ngibona nabanye abasha. Ayibonga inkosi. Ngakhuliswa la ekhaya, yinzalo yakhona la ekhaya, impilo nje yokukholwa nokumkhonza uNkulunkulu ngendlela emfanele ngifunde la ekhaya. Ayibonga inkosi. Ngwakakhulu ngithanda kakhulu bazalwane, kunye nje okugcwele emphefumulweni wami kulezi insuku zokugcina, ngoba izimpawu ziyasho ukuthi sesifike ekugcineni. Kugcwele nje ukuthi ngimbone sekuphele konke, ngimbone uNkulunkulu. Ngiyabingelela, ngiyakholwa, ngiyamesaba uNkulunkulu. Kugcwele nje emoyeni wami kumdumisa uNkulunkulu. Nkosi yomusa inenze kahle. Bengibingelela nje bazalwane, kade ngangigcina mfowethu Mthunzi. Siyabonga mfoka Sikhakhane, Inkosi yomusa inenze kahle. Ngibona obaba, omama, hey madoda, inhliziyo yami ijabulile. Ngizoyenza indlela ukuthi last ngangifisile ukufika nonkosikazi, safelwa imoto. Namhlanje vele ngathi hey, unyaka ungakaphela uthi ngiphuthuma abafowethu ngibabone. Wayesengithatha kumfoka Madlokovu ngafika, kodwa sizofika nomama kusekhaya. Inkosi yomusa inenze kahle. Amen. Amen.